Ramaphosa Cyril, his total is 2,476. Umengameli uCyril Ramaphosa ubuyile njengomengameli weANC ihlandla lesibili. Lokhu kulandela ukuphuma phambili engqungqutheleni yeANC yokukhetha ubuholi. Emva komzuliswano obunzima, imphumela manje isicacise ngokusobala ukuthi ubani ozoyisa leli qembu phambili. Comrade Mashatile Paul, the total is 2,178. uPaul Mashatile uphume phambili kwesokuba yiphini likaMengameli weANC ehlula uRonald Lamula kanye noOscar Mabuyane. Comrade Mantashe Gwede. uGwede Mantashe uzobuya futhi njengosihlalo weqembu kuzwelonke. Ramaphosa Gwen, the total is 1,809. Kube ngokuqala ke selokhu kwasungulwa iANC ukuthi iqokwe owesifazane njengomgcini mafa weqembu. uNomvula Monkonyane kanye noMaropene Ramakgopa baqokwe njengephini lokuqala nelesibili likaNobhala kanti uFikile Mbalula uzoba ngunobhala jikelele. Comrade Mbalula Fikile 1,692. Njengoba iANC isiwuphothulile lo mzuliswano manje ke wonke amehlo asezothi njo ekutheni ingabe leli qembu liyazibophezela yini emgomeni elizibekela yona. Leli qembu lisazokhetha nabanye futhi abantu abazoba ngamalungu esigungu esiphezulu.